sizoqhubekela phambili nohlelo lethu egameni likaJesu. Sesizoya nje kuyinceke umfundisi uGina naye ashayile wakhe, ishayile nje umucu nayo kafushane nje sesizoya ebufakazini egameni likaJesu. Amen. Uyathula kube ngathi akekho abeselindela leyo mthandazo wakho, wena ungaphela manje phikelela uJehova ukhona njalo. Kwesinye isikhathi uyathula kube ngathi akekho sabathi phelile uyafela lapha nomehlo ethumbalaliso wakho ayafika efika kulasamo sabathi ufile bathala sophinda bonakalo uthi wakufa Sumayela wakhe tusila alela muyo tapabasu ongene mlilolo phinde kasikhombisa alela nowamilo akhona uphela wakho alela kuyikela lakusibonakalisa wakhe uzosumayela uNkulunkulu we are here to share ubufakazi noNkulunkulu asithathe khona ukuthi makakwendile kithi nakusengakwenza egameni laJesu. Sikhonela ukukhuthaza ukuthi noma imiphi imizamo yakho lezamayo usungapheli manja ukhona uNkulunkulu. Khona simakade sayevala washo abafundi bakho athi sohlangana eGalile egameni nje uphi nomzuzwana nje ngithi eGalile egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Washo abafundi bakhe wathi sohlangana eGalile egameni likaJesu Kristu. Zikhona
siyajika kancane sibambe ikhalanga kancane thina lesake sakhala ekalile Siyabonga kakhulu ngenkosi egameni lika Jesu. Sizoqhubekela phambili nohlelo lethu egameni lika Jesu. Sesiyebufakazini egameni lika Jesu. Ngokukhulu nje ukuphuthuma siphuthuma ezwini egameni lika Jesu. Ingakho nje uhlelo ubona ngazathi ngilikhatha short kanjena egameni lika Jesu. Isikhathi sethu sisambile, siyacela ozofakaza egameni lika Jesu Anton Gumede eseza ngaphambili simshayile ihlombe egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah.
kumnandi ukuba lapha. It is nice to be here. Hallelujah. Siyabingelela kakhulu egameni lika Jesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osenzela umusa namuhla ukuba sihlangane egameni lika Jesu sizombonga sizomphakamisa njengoNkulunkulu ophakeme. Siyabingelela egameni lika Jesu iworship team, siyabingelela abefundisi bonke, sibingelela omama, sibingelele egameni lika Jesu obaba abakhona abefundisi bonke egameni lika Jesu, obhuti osisi, siyabingelela egameni lika Jesu. Haleluya. Igama ke ngu-Anthony Ngokagumede, ngivela eJozini kwamhlaba uyalingana egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngizwile ke lapho ukuthi inhloso yethu ukuzophakamisa uJesu njengoba uMose waphakamisa inyoka yethusi ehlane. Amen bazalwane. Manje nathi emiyethu enkulu uzophakamisa uJesu endaweni yaseThekwini. Haleluya. Egameni lika Jesu ngu-Anthony ke ngiyakholwa ngisindisiwe egameni lika Jesu. uJesu nami wangenzela umusa egameni lika Jesu. Ngangiseyingane kakhulu, manje ngina 21 egameni lika Jesu. Impilo yami uJesu wayisiza, ngangenza ugrade 8 egameni lika Jesu. Ngangina 13 uNkulunkulu engisiza egameni lika Jesu. Uma uJesu ekhuluma noNicodemus uthi sifakaza esikwaziyo sikhuluma ngesikubonileyo. Amen bazalwane. Nami ngizofakaza ngoJesu engimaziyo, ngizofakaza ngoJesu engimbonile. Angikhulumi yona inganekwane, ngimbonile esiza impilo yami egameni lika Jesu. Haleluya. Egameni lika Jesu ngisindisiwe ke nami egameni lika Jesu. Endaweni yangakithi kwafika nje i-open air egameni lika Jesu. Kwafika abazalwane bezoshumayela iqiniso levangeli lika Kristu. Ngangakholwa ke egameni lika Jesu. Nekhaya engangikhulele kulo kwakuyikhaya elingamazi uNkulunkulu, kwakuyikhaya elingawazi umthandazo. Ngangikhuliswe nje ngendlela ephambene necebo likaNkulunkulu. Kepha kwathi makufika i-open air endaweni yangakithi, nami ngasondela ukuyozwa ukuthi yini eyenzakala lapha. Ngangiseyingane nokho-ke ithomo yami yayingakafiki, kepha nje sasilithanda itende egameni lika Jesu. Umculo wetende sasiwuthanda. Into nami engangiyiyele egameni lika Jesu kwakukuyodasa nje kuphela. Yayingekho lento yokuthi ngifisa nami ukuyomazi uNkulunkulu, ngifisa ukuyozwa izwi kaNkulunkulu. Ngangiyele nje ubumnandi egameni lika Jesu. Ngangenjwa kakhulu uma sekwenziwa le nkonzo yamakhorasi. Kepha uma sekuyiwa ezwini ngangibhoreka. Kwesinye isikhathi ngenze ngiphume ngihambe. Kepha ngiyambonga uJesu ukuthi kwathi uma egameni lika Jesu isizogoqwa imvuselelo sekufika emaphethelweni egameni lika Jesu. uNkulunkulu wangenzela umusa, wangavuma ukuthi ize iphele i-revival ingasindisiwe egameni lika Jesu. Nami kukhona izwi elake langithinta engizombonga uNkulunkulu ngalo egameni lika Jesu ukuthi wathi uma lishwelwa ivangeli egameni lika Jesu langithinta, layihlaba inhliziyo yami, langibonisa ukuduka kwami, langibonisa egameni lika Jesu ukuthi impilo engiyiphilayo ngeke iziphelele ndawo. Langibonisa ukuthi uma ngiqhubeka nale mpilo engiyiphila nakanjani ngiya ekulahlweni. Le mpilo engiyiphila kwakuyimpilo nami engangiyifundiswe ekhaya abazali, kwakungazi impilo engiyikhethele yona. Kepha uma izwi kaNkulunkulu lishwela fela lwangemphula lokho ukuthi noma ngathiwa impilo engikhuliswe ngayo, noma ngathiwa impilo engifundiswa abazali futhi engibahloniphayo, kepha egameni lika Jesu ayila egameni lika Jesu uNkulunkulu afuthi yekhona. Izwi lenkosi lakwamphula ukuthi le mpilo engiyiphila egameni lika Jesu ayiye kuphileni, kepha ekubhujisweni. Kwakhulunywa izwi egameni lika Jesu mangikhumbula kahle, itholakala kuJohn 6 egameni lika Jesu, John 14 uverse 6. Lapho khona uJesu ephendula uFilipi ethi yena uyindlela, ethi yena uyiqiniso, ethi yena unokuphila, esethi akekho oya kuNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Yayikhona-ke inkolo lami ayangina ekhaya futhi engangikhuliswe ngayo ukuthi uma ngibambelele kuyo nakanjani uNkulunkulu uzombona uma ngidlule emhlabeni. Ngeke ngize ngiyidalule egameni lika Jesu kwakuyiphi, kepha yayikhona engangikhuliswe ngayo. Kepha yayingamfaka uJesu phakathi. Indaba kaJesu yayingakhulunywa, indaba yokuvela kwabusha yayingakhulunywa, indaba
indaba yokuthethela kwezolo yayingakhulumi egameni likaJesu. Wawungena nje unjalo uphinda futhi uphume futhi unjalo, ungeke ushintsho walwenzakele. Sasine-confusion ngendlela emangalisayo kangangokuba sasingazi ukuthi uma umuntu edlule emhlabeni uyakephi egameni likaJesu. Kepha wathi uma ngizwa le ndaba ukuthi ukhona umuntu osisa uNkulunkulu, igama lakhe linguJesu, yena yedwa oyindlela, yena yedwa oyiqiniso, yena yedwa okuphila, egameni likaJesu. Kwathi le ndaba uma ichazwa ngazizwa ngidluleleka mina. Abefundisi ababeshumayela babengangijaji, kepha mina ngazizwa ngidluleleka. Umoya kaNkulunkulu ungilahla egameni likaJesu, ngoba uPawulu uma echaza izwi kaNkulunkulu uthi linamandla, uthi liphilile, uthi liyahlulela imicabango yenhliziyo. Ilona elakhulunywa, mina ngahluleleka, ngabona ukuthi lo Jesu ngiyamdinga. Ngahamba phambili uma sekubizwa ithuba lokuthi uma kukhona abamukela uJesu abeze, ngaya phambili ngathi Jesu nayi impilo yami ngiyinikela kuwe. Angifisi ukuthi uma ngifa egameni likaJesu ngiyolahlwa. Angifisi ukubhubha Jesu. Usukhona wanikela ngokuphila kwakho, usukhona wena oyindlela, usukhona wena oyiqiniso, usukhona wena ukuphila. Ngathi Jesu nami ngihawukele impilo bengiyiphila bengingazi, nami into bengirisive kubazali bengingazi ukuthi ayithokozisi. Ngathi Jesu ngihawukele. uJesu-ke emuhle, uJesu ethembekile, akazange waze wangilahla, akazange waze wangikhiphela ngaphandle, kepha wangiwelikhama ngezandla ezifudumele, wayisindisa impilo yami kuze kube namuhla. Egameni likaJesu angimsoli ngalutho, futhi angizisoli ngokumamukela. Ngimbona impilo yami eyisindisa usuku nosuku, ngimbona eyiphakamisa usuku nosuku, ngimbona eyenzela umusa. Egameni likaJesu ziwu-3 izinto engizombongela zona ukuthi wafika empilweni yami, wafika wangipha indlela okuyiyona okumele ngiphile ngayo njengomuntu omusha, indlela ethokozisa uNkulunkulu, indlela ehlukanisa umuntu nesono, indlela ehlukanisa umuntu namanyala kulelizwe, indlela yenza ukuthi umuntu omusha aphile impilo amazulu ayithokozelayo, angayitholanga komunye umuntu, kepha ngayithola kuJesu. Waba lithi iBhayibheli iqiniso likuJesu, alikho komunye umuntu. Wathi uma efika empilweni yami wafika wangipha iqiniso, wafika wangihlukanisa namanga, wafika wangikhipha kwiy'ngololoze, wafika wangipha iqiniso lokuthi umuntu omusha uphila kanjani. Ongagcina ngalokho wazongipha ukuphila-ke, ngiphila impilo yangempela kuJesu Kristu, ngiphila impilo eyikhwalithi, ngiphila impilo engenavalo, ngiphila impilo engasabi lutho, ngiphila impilo engenastress, ngiphila impilo ethola uJesu, ngiphila impilo eqotshela uJesu, ngiphila impilo enqobayo kungenxa kaJesu. Ngibonga ukuthi wangikhipha egameni likaJesu kumathemba kulelizwe, ngoba ngangigcina sengiphansi kwawo, kepha uJesu wafika wangiphilisa impilo enqobayo. Namuhla nje ngimile ngiyakholwa nginamahlombe evangeli ngoba uJesu wangenzela umusa. Ngizowaphakamisa uJesu ukuthi uyamgcina umuntu omusha egameni likaJesu. Haleluya, ngiyabonga ithuba egameni likaJesu. Amen. Woza MC egameni likaJesu. Haleluya. Siyabonga kakhulu, simshayele izandla enkulu egameni likaJesu. Okukhulu ukuphuthuma ume khona kwi-crowd othi yena ufisa nje ukubonga uNkulunkulu, angasondela nje eze ngaphambili la kukhona, othi nje yena kunento uNkulunkulu angambongela yona egameni likaJesu, angaphuthuma nje. Simnikeze ithuba egameni likaJesu, simnikeze ithuba, simshayele izandla enkulu egameni likaJesu, simshayele izandla enkulu eseza egameni likaJesu.
Amen bazalwane. Ngiyabingelela kubafundisi abakhona, ngiyabingelela kwabaculisi, ngiyabingelela kwabashayi bogubu, ngibingelela bonke abakhona aba-attende le service. uNkulunkulu muhle kule ndawo yaseThekwini. uNkulunkulu usithandile. Ukube akunjalo, ngabe ukube akasithandile, ngabe sonke kuThekusa namhlanje ngabe sife sonke. Kungumusa kaNkulunkulu, ukuvuka kuwumusa kaNkulunkulu, ukuphila uhamba kuwumusa kaNkulunkulu. Lokho kukwenza ukuthi ube nesikhathi sokuphenduka, uphendukele kuyena, uphendukele eqinisweni. Kukhona konke engikuwa khona, ngifuna ukuzothula ubufakazi ngami. Angifuni ukuthula ubufakazi ngawe. Ngithi mina uNkulunkulu uyakwazi ukumgcina umuntu omusha, uyakwazi ukumgcina ubaba. Amen bazalwane. Igama lami ngubaba uSithole. Ngubaba uSithole igama lami. Osindisiwe, omthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngizongena kwi-Fatherland. Impi ibe khona ngoba imuva liyakudonsa likudonsela kulona. Kunezindlela esizibona zizinhle phambi kwamehlo ethu, kanti ekugcineni kwazo isiphetho sazo siwukufa. Kunezinto esithi mangabe sizenza sizibone sizikho, sizibone siphumelela. uNkulunkulu uyakwazi ukukudonsa lapho. Ngingomunye othi mangabe ebheka emuva ngikhale ngithi uNkulunkulu ngangene kanjani, ngibonge ukuthi uNkulunkulu sengiphumile kodwa sengiyokwazi ukuxwayisa abanye abakuleyo ndlela. uNkulunkulu uyakwazi ukushintsha indoda ihlale ngobudoda bayo, ihlale ngensizwa. Uyakwazi uNkulunkulu ukushintsha umuntu wesifazane ahlale ngentombi. uNkulunkulu uma ethi ngiyokuvulela indlela kaHlonga Siphi, usuke ekuthembisa, usuke ekunika isethembiso sokuthi uzokwenzela. Mina right now igama lami lishintshile, ngubaba uSithole. Kungani ngisho kanjalo? Ingoba nakho uNkulunkulu kwenzele umusa. Ngithe ngihamba ngiyinsizwa, ngibudla ubusha bami ngayo yonke indlela, kepha uNkulunkulu wangiphendula khona lapho. uNkulunkulu uyakwazi ukukukhipha kulomgodi ovaleleke kuwona, uyakwazi ukukukhipha kuleso spirit esuke sikubambile. Kwesinye isikhathi uze umbuke umzalwane engazuthi uwumuntu ophambene ekhanda, ukuthi mina ngingu-out ngimuhle kangaka, ngabayeka kanjani abantu besifazane? Uwumuntu wesifazane umuhle unjalo, uyakwazi ukukhipha uNkulunkulu. Uthi mina ngiyiledi lakwethu, ngingayeka kanjani ukulokhu ukuthanda abantu besilisa? uNkulunkulu uyakukhipha lapho ngoba kusuke kukhona that evil spirit esuke ikubambile ikwenzisa leyo nto leyo. Ngeke uthi uphumile ekhaya usendaweni ubakaze ekhaya ukuthi kade uhlonipha, ekugcineni uyibone sowumdlwemba. Sibone ukuthi lapho kunespirit esikubambile. Kungani ngisho kanjalo? Ngithe mina ngizofakaza ngami, ngizofakaza ngawe. Ngizofakaza ngoNkulunkulu ophilayo ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uma ngabe uhamba endleleni akwazi ukukhipha kuphi esigodini sethuzi lokufa, ngoba usuke ufile kodwa ube uphila. Usuke uzibona uhamba uwulova, usuke uzibona ukwazi ukwenza kahle konke, kanti ekugcineni to the realm of the spirit ufile. Kungani ngisho kanjalo? Abantu abaningi inkonzo eziningi zifihlile ukuthi mangabe uyisifebe sebandla kumele uqhele even eculeni la, ukhelise uhlaliswe phansi ngokuthi unemali eningi, ngokuthi wena uyasuplya kuphi enkonzweni, bayakuthatha bakunikeze i-position. Right now sizofakaza ngoJesu ukuthi uJesu uyakwazi ukuthi nanoma kuthiwa uyayenza leyo nto leyo, kepha ekugcineni sizohlangana engqondweni kaSimakade ngokuthi right now isikhathi sokuthi sikhulume iqiniso njengoba linjalo, yilona eliyosikhulula. Amen. Hallelujah. Simshayele izandla.
egameni likaJesu ilo naloyo avule inhliziyo yakhe izwi likaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Sizocela umfowethu asondele ngaphambili uDesani simshayile izandla ezinkulu egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. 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 Jesus. Ongaphambili kwenu umntwana kaNkulunkulu okholwayo sibisiwe. Hallelujah. Owafumana umusa. Hallelujah. Uhlala khona emlazi kaJesu egameni likaJesu. Hallelujah. Igama lami nguthi Desani sibonga kaThusi. Hallelujah. Sahlaba nje kancane ivumbi limnandi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ekuqaleni Jesus. ubukhona ufungusa phezu komhlaba uNkulunkulu akhulume wena moya wethe kodwa namhlanje ugcwele usakini moyo ngcwele enkosi kodwa namhlanje ugcwele ubusa kimi moyo ngcwele kunephathi ethi gcwala kimi moyo ngcwele uthi kimi
kakhulu egameni likaJesu. Sesiyezweni likaNkulunkulu owasiletha emhlabeni, lo Nkulunkulu osibekela esikhona. Uthini namhlanje emini egameni likaJesu Kristu? Siyacela sibahle sisendumisweni, sithandaze bese siyezweni lenkosi egameni likaJesu.
ngoba wena wahazulwa ngenxa yezono zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Lithi izwi lakho wangelasimo namuhla ukuba sibebheke ababekhona bathu thina uNkulunkulu baba wethu ongcwele izono zethu. Singeleza udumame uNkulunkulu wethu ongcwele lesi sikhathi sisayidlulako. Susakhe isihlalo olwaphuthuka. Wezakho izono phefumula yonke. Ile yakho uNkulunkulu wethu ongcwele layelela. uNkulunkulu wethu ongcwele kule ndawo ile yakho baba wethu ongcwele. Sihlangene kule ndawo ziyizimvu zedlele lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Ungaba uNkulunkulu wethu onamandla onke. Usebenze njengokufisa kwakho. Usebenze njengokuthanda kwakho. Ngenxa yothando onalo umuntu. Ngenxa yesineke onaso ngomuntu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi ukhona kule ndawo. Ngenxa yokuthanda kwakho umuntu. Siyabonga ukuthi uphakathi kwethu. Ngenxa yothando Hallelujah. Hallelujah. My God. Hallelujah. Egameni lika Jesu. Ntambama nje asilithathe lethuba sibingelele egameni lika Jesu insizwa neyintombi nosisi nobhuti nomama nogogo nomkhulu mabekhona. We'd like to take this opportunity and greet everyone in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Zoba mfishane kakhulu. Just read one verse and then we'll pray together. Hallelujah. Jesus. My name is Onis Mazimugo.
a born again saved child of God. Ngeke Nkosi ngikufundele nje inyane egameni lika Jesu ungazihamba kakhulu isikhathi. Ncwadi yamakhosi chapter 19 verse number 3. Khosi sibili funda bese sithandazela. Siyafunda emabhayibhelini ethu. Incwadi yamakhosi esibili chapter number 19 ifundeka kanje. Bathi kuye usho kanje uHezekiya uthi lolu suku lusuku losizi nolokusolwa nolokudelelwa ngokuba abantwana sebefikile ekuzalweni kepha amandla okubeletha kawekho. Iliphinde Hallelujah. verse number 3. Bathi kuye usho kanje uHezekiya uthi lelo suku lusuku losizi nolokusolwa nolokudelelwa ngokuba abantwana sebefikile ekuzalweni kepha amandla okubeletha kawekho. Hallelujah. La isifunda khona ngizohlala nje esizweni ngenxa yesikhathi ukuthi siyaphuthuma. La isifunda khona sifunda incwadi yamakhosi. La khona umprofeti uHezekiya ukhuluma isiprofeto. Amen. Isiprofeto asikhulumayo singesizwe saba-Israyeli ukuthi isizwe sifaniswa nalesi profeta asho ukuthi ngamanye amazwi yizwi likaNkulunkulu leli maqondana nalesi sizwe. Amen. Ukuthi lesizwe uNkulunkulu esibheke ezulwini usibuka njengesizwe esifaniswa njengomuntu wesifazane, umuntu okhulelweyo. Niyangizwa bazalwane? Zothandaza nje kafushane mase ngiyathandaza. Futhi hayi ukuthi ukhulelwe nje. Ufikile nasesikhathini lakho sekufanele ngabe uyabeletha. Amen. Kodwa lithi iBhayibheli nabo bakunjalo inkinga uNkulunkulu anayo. Ukuthi asibelethile noma ukuthi amandla okubeletha wekho. Nakuba isikhathi sifikile sokuthi kufanele umntwana usekhona. Amen. Kufanele kukhona into esihlumile. Kufanele kukhona ukuthi amandla okuyifeza leso sinto awekho. Egameni likaJesu Baba ngiyathandaza izwi lakho leli usise ukufunda kwalo ngoKristu Jesu Inkosi. Amen. Na into sizoyibebesela eThekwini sinezwi maqondana ney'ntombi ey'nyathela kule ndawo. Sinezwi elivela kuNkulunkulu maqondana ney'nsizwa ey'phila eThekwini, ney'nsizwa ey'phila eSouth Africa, ney'nsizwa ey'phila eKZN. Lokhu hlobo lwabantu insizwa intombi omama ogogo omkhulu kunezwi uNkulunkulu alishoyo maqondana nesizukulwane esiphila kuso. Ilelo lokuthi lesi sizukulwane sifikile esikhathini lakho nama siyabeletha, kodwa manje amandla okubeletha sinawo. Sona abantu abakhulelwe. Hallelujah. Kodwa amandla okubeletha wekho, amandla okufeza amaphupha wekho, amandla ukuthi izinto senzakala wekho.
ukuthi kungenxa yokuthi amandla unawo, amandla unawo. Uyaziwa mntaka baba ukuthi wena ushoda ngamandla. Jesus. Yaziwa ukube kuba nawe kuya nawe ngabe sewayeka idakamizwa, ukube kuya nawe nawe siyasebenza, ukube kuya nawe ngabe usuvusile umuso wakini, ukube kuya nawe ngabe usuyenzile yonke into eyifisayo. Jesus. What amandla unawo, what amandla unawo, what amandla unawo. Lydia Voida sisayimemezela namhlanje ntapha ukuthi kukhona amandla atholakala egameni likaJesu. Sithi iBhayibheli ngelinye ilanga wabhala uJohane wathi bonke abambulelayo uJesu bayaphiwa amandla. Jesu. Akosiyana. Sizothi akhona amandla okubeletha, sizothi akhona amandla okufeza amaphupho, sizothi akhona amandla okuphila impilo engcono, sizothi akhona amandla egameni likaJesu. Jesus. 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 Oh Jesu, See. akhona la mandla, akhona la mandla, la mandla siwamemezelayo atholakala ngokuthi wamukele uJesu, wamukele uJesu. Akuwona la atholakala ngokuthi ubulala umuntu, akuwona la atholakala ngokuthi uyokhipha imali thizeni. La mandla uwafumana mahala, uwafumana ngaphandle kokuchitha igazi, uwafumana mahala atholakala egameni likaJesu. Sesiyathandaza, ngishilo ngathangisa ubakude abana besifisa ukuthandaza nalabo abathi la mandla ngiyawadinga, abathi la mandla ngiyawafisa, la mandla nami mangiwathola. Lalela mntaka baba, sizelela ukuzokutshela ukuthi khona amandla angakhishelwa mani. Abanye gina mfowethu isimo abakusona sinzima kakhulu. Lokho kufakazela ukuthi sebefikile esikhathini sokubeletha. Umuntu wesifazane masezimfikele izinsuku zakhe ubuhlungu abuswayo buyamangalisa. Lalela mntaka baba, kungenzeka yini ukuthi isimo ubhekene naso, ukuthi inkinga ubhekene naso, inhlungu esihlaselayo, ukuthi isikhathi sokubeletha sifikile. Jesus. Jesus. Ukuthi sikufikele leso sikhathi, ukuthi isikhathi sokuzala sikufikele. Owesifazane uba senhlungwini kakhulu. Umungezi mntaka baba, uzothola la mandla. Umungezi mntaka baba, uzothola la mandla ngazo ubeletha kanjani. Ayikho into ebuhlungu ukuthi kukhona abantu abaze bafe bedlule emhlabeni kungabase bathokoza ngabo emakhaya, bengabase bafeza into uNkulunkulu ayibeletha yena emhlabeni, bengabase bafeza amaphupho abo. Ngoba babengenawo amandla okubeletha. Uthi uNkulunkulu uyadabukisa le nto abayibuka. Uthi mhlobo ngoba manje base bafe bengabelethile, base bafe bengaphumelelanga, base bafe bengaphilanga impilo uNkulunkulu ayidalele ukuba bayiphile. Yasemhlungu into esibili kodwa namhlanje izulu lizamemezela
Ngizomemezela nsizwa wakithi. Angazi sekunomnyaka mngakanani ulele emgwaqeni. Kodwa nalisu lizomemezela. Angazi wasiswabo swavula kangakanani amathanga. Ngenxa yokuthi ufisa ukuphila ngcono. Kodwa kunalokho uyibona phela. Hallelujah. Ukhona amandla asegameni. Sondela mntaka baba sithandaze nawe. Egameni likaJesu siwathandaza nawe. Ukuba uNkulunkulu asiphe lamandla. Ukuba uNkulunkulu asambalise lamandla. Ukuba uNkulunkulu asinikeze lamandla okubeletha. Singase sife, singakaze sibelethe. Selama babekhona afisa uthatha isikhathi eside isikhathi zospenda ekuthandazeni egameni likaJesu. Sondela mntaka baba, funa ukuthandaza nawe, funa ukuthandaza nawe. Ungekhiphe imali, ungekhiphe senti, ungekhiphe lutho, kodwa wakubalisa amandla. Samahana, Bwana ngakhishelwa lutho. Zokunikezela imithuba, ngifuna ukuvala. Kodwa ngifuna ukuthi ngithandaze nawe. Lamandla uthi Jesu. Onamahloni nami ngiyakubona amahloni. Baba lamandla atholakala ngalendlela ngokwamukela uJesu. Ilamusi funda labokosha amaphupho bengazahushuke na, amaphupho bengazaphelele ibelethweni na, amaphupho ebengazaphelele moyeni na. Thelanye sonke sithandazeni, zolivala lethuba sithandaze ngoba ngekho sayo othi ngidinga lamandla ngegama likaJesu. Ngiyacela bosisibambo futhi bambe egameni likaJesu. Sithandaze sonke sime ngenyawo, sithandaze uNkulunkulu. Kodwa kusamdinga noyizulu ebelizokwenza isibonelo ngaye namhlanje. Othi nje lamandla ngiyodinga. Asithandaze bambe egameni likaJesu. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena wethu uNkulunkulu, wena wethu namandla. Awakho amandla ngaphakathi, awakho amandla mina njalo, awakho amandla wena ukuhluleka, awakho amandla ayahlanganisa isibeletho esihlukeneyo, awakho amandla eqhubisa imvama enekhokhona, awakho amandla awahluleki, awakho amandla awahlulwa ilutho, awakho amandla. waseNazaretha simnozulumo uNkulunkulu wethu ongcwele. Baba ngiyathandaza Baba wethu egameni likaJesu. likaJesu. Ngiyathandaza ngegama likaJesu. Ngiyathandaza ngegama likaJesu. Baba sibize le ndawo, simemezela ukhobe ekhasini, simemezela ukhobe ekhasini, simemezela ukhobe ekhasini. Ilanga siyatha, simemezela ukhobe ekhasini, simemezela ukhobe ekhasini, simemezela
Jesu Kristu waseNazaretha kungamandla akho ahlumisa izinto esasingabonakaliyo kungamandla akho ahlumisa izinto esasingekhoyo kungamandla akho amahluleliyo awakho amandla amaphakathi awakho amandla amagcwele awakho amandla wahlulwayo. Asiphinde sibingelele egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyeva mina umpostoli uyayivala kodwa ngifuna kusho ukuthi bazalwane akwenteki lutho ngaphandle kwentando yaNkulunkulu. Kungenteka usaba le audience engaka iyini le audience engaka ubuhlale ngaphandle kaNkulunkulu. Sinobhalabo kuyakumsita ngane